Ngubingelele mbukeli ngiphinde ngomukela kwesimanje sekulethelwa zona indaba efika ngaso ke isikhathi engena njengamanje ke uThamara ke uphenduke indlovukazi ngesikhathi ke ebonga yena ke umphako ovamise ukubonga yena ke lapha ke umthandeni ke umfo wamanqele umuphelezi izibongo nje yena ke uThamara lapha ke enkundleni zokuxhumana sokhumbula ukuthi ke namanje ke udaba lisengayo ke lapha ke uThamara enkundleni zokuxhumana ku TikTok nakubo ke o Facebook ngempela kusakhulunywa ngalo ke udaba lwakhe ke uThamara uyizwe lenazi ke izibongo zakhe ke yena ke uThamara ebongwa yena ke umphako ovamise ukubonga yena ke umthandani ke umfo kamanqele bezinga ke bengize nazo njengamanje siyabonga awadla amasobesho ngobwalala nomuntu ezilile awubathi isikhocoloze esibehla mhlophana nomunye ungakanambethi uyagwenya uma ebona isibhuxe esimathanga abushelelezi Sintombi kodwa niyabusisa ngecleavage idlanene masokana othande ziyazigunya izophipha amanyaleni inyefu uginqigonqa mahambe buyo kwegagu ligiya wathalazisa ibandla ntokazi awukodwa Thamara kanti ukudla amaqolo ikhawuntana definitely no value unovabela voshelaze langidini uhlanya liphethe ukhumemelo umthondo uhlehla bheseni bathi unodukazi atholakala indodana olahleka ungqingili uyishaya emuva ishaya phambili ishaya emuva ubafazini isiphumpuluzo nasentshetshana mgqunqiso ezulwini bebafazi beduba inyama omyekezo mbhebhisane egejithi odlana lahuda umtshazelo ekeleyo hawu Thamara uyadela bengithi ingane kaThamiya kanti ingane kawelile